lithi izwi lenkosi uthi indodana yomuntu yazisa iJerusalema izinengiso zalo. Uthi uNkulunkulu isho kanje inkosi uJehova kuli Jerusalema uthi ukudabuka kwakho nokuzalwa kwakho kwezwe ngokuzalwa kwakho kwezwe laseKhenani uyihlo wayengumAmori nonyoko wayengumhentukazi. Bangcwele izwi lenkosi lana liveza uNkulunkulu echaza umuntu ukuthi uvelaphi. Izolo besiqala imvuselelo uthi uNkulunkulu kahle kahle indabuko yethu sivela kuye bangcwele. Uthi sivela kuye, sivela kuphezulu. Uthi mangabe echaza lana uveza izinto ukuthi wena wavelaphi. Lezi zinto ihambe ziyaxaka endleleni, akuzange kwanqunywa ngisho inkaba. Siyaxaka namhlanje. Kahle kahle uvela emazulwini uvela phezulu. Lezi zinto kuwe awuzange wahawukela ngenxa yazo. Athu mebhala incwadi yamahubo athi ububi bkamama uthi kwasezalweni sami ngazalelwe bubini. Umama wangithabatha esonweni. Haleluya. Chaza indaba yomuntu uthi akuzange kwakuhle, akuzange kwahamba kahle, impilo yami ayizange yaba yinhle, ngasabathe ekuzalweni kwami vele kwakunenkinga. Uthi lapho ngidlula kuwe ngikubona, kwathi lapho ngidlula kuwe ngikubona unqashe egazini lakho, ngathi kuwe osegazini lakho phila. Impilo yakho ayizange yaba yinhle, akuzange kwaba mnandi ngisho ekukhuleni kwakho. Izinto ziyakulandela, inkaba yasezalweni lakho liyakulandela. Uyichazile umntwana kaNkulunkulu uthi kahle kahle asiveli velelana, asivele esizweni esichazelwe ngaso, asivele ozalweni eseluxaka namhlanje. Uthi ngathi ngikubona zixakile zonke lezi zinto, ngathi ngikubona uphitheni ikhanda kwasezalweni sakho kungekho kuhle. Ngase ngithi wena onqashe egazini phila, wena onqashe egazini phila. Siningi izinto ezisinqashise egazini bangcwele, ukunqasha ngisho sokumzalwane usukholwa. Kodwa inkosi yamakhosi ithi ngathi ngikubona, ngathi wena onqashe egazini lakho phila. Jesu, ngiyibuza lento yokunqasha ngathi weNkulunkulu uthi into mawunqasha kuyo bangcwele isuka ichaza ukuthi kusuke kungakuhle, awunqashi kumnandi. Unqashe egazini athi egazini kukhona umphefumulo. Shothi uyanqasha umphefumulo wakho awunakuthula, umphefumulo wakho uyaxokozela wasezalweni sakho. Akuzange kwamnandi nasekhaya, awuzange waphatha kahle, kodwa ithe ngidlula ngathi wena onqashe egazini lakho phila. Thama ngidlula ngoba ngiyamthanda umuntu, ngiyabona umphefumulo uyaxokozela, akanakuthula. Wena onqashe egazini lakho phila. Sizosho njalo zonke lezi zinto obalelwa kuzo ukuthi wena wazalwa ubani, kwenze kuwanothungisha ekuzalweni kwakho, noma wakho wayehluleka ukuthi awenzelwanga ukuthi izinto zezwe, izinto ezodlula. Kodwa mina Jehova Sebawothi ithi wena onqashe egazini lakho phila. Konke lokho otshelwa ngakho ukuthi kulungise kuzolunga, nawuthi uyabheka awazi uzothatha uhlanganiseni. Izothi wena onqashe egazini lakho phila namhlanje. Siletha ukuphila, siletha uJesu ngokuphila. Elithi izwi lenkosi athi mina ngindlela neqiniso nokuphila okuphakade, akekho yakubaba uNkulunkulu ngaphandle kwami. Haleluya. Thema ngikubona onqashe egazini lakho, ngathi kuwe wena phila, wena osegazini lakho phila, wena osegazini lakho phila. Ngathi kuwe emphefumulweni wakho ngenakuthula, ngathi kuwe wena oxokozelayo, ngathi wena ongahlathekile kahle, wena ngolahlelwe kude, wena obukelwe phansi, wena ongelutho. Thema ngidlula
ngoba nguJehova Sebawothi ngiyahamba ngiyazulazula ifune yodwa elahlekile emadlelweni ifune yodwa shatalamayanda labokhasu ifune yodwa elahlekile awu wena olapha egazini lakho phila ngizosho njalo ngizothi kade ngikufuna kade ngihamba ngicinga kade ngifune wena akababa namhlanje zothi wena onqashe egazini lakho phila sizosho njalo uthi wande njengehlumela lasendle hey Nkosi yami uthi wawuyinkengela lutho engelutho ehlalembe kodwa uba yihlumela la kade uhlala khona uthi mayibusisa uJehova akabusise eGauteng ubusisa khona la eDandi ukuze bekubone akasho ukuthi uyoba yihlumela lase Cape Town uthi lasendle shathalamaya ube yihlumela laseDandi bekubone ukuthi nguwe lona kade unqashe egazini isimangaliso sikaNkulunkulu weNkulunkulu ngenzani nganqashe eDandi waphindwa ngibusisa khona wabusisa khona funa udumo akasho ukuthi wena uyihlumela lale uthi lala laphakathi kwabantu uthi lasendle uthi wande njengehlumela lasendle ushathalamaya khasuyanda yanda uzokwaziwa ukulanda kuleyo ndle ufuna ukuzowanda kuyo uba sombona uyaphila uNkulunkulu ofuna ukubonakala uthi wayenza ikhulu wayenza likhona inhliziyo kaFaro ukusadunyiswe nguFaro haleluya Jesus sizosho njalo wena onqashe egazini lakho phila siletha ukuphila Jesu nguphilo phakathi Jesu nguphilo phakathi Jesu ngukuphila mawumukele yena uthola ukuphila ingakho mayizoqala mase ade ngithola vele unqasha into yokuqala kayilethatha iphila ngoba ngiyinkosi yokuphila uletha into yokuqala ebalekile umuntu ngoba mawungena Jesu ukufa lokho athi encwadini yesambulo yayazi imisebenzi yakho uyaphila kanti ufile shathalamaya khasuyanda yayazi imisebenzi yakho bayakubona abantu izinto ezilunga umuhle mina ngiyakwazi kodwa ufile wena onqashe egazini lakho phila wena onqashe egazini lakho phila wena onqashe egazini lakho phila siletha ukuphila endaweni yase20 silethe nje ukuphila sizothi nje phila asilethile into simemezela ukuphila kusegazini lika Jesu simemezela ukuphila bazi bangaki kule ndawo abanqashe egazini kaJesu wente ngeyiziba lendaba wathi unakuyibalekela bakhona 20 bayanqashe egazini ifuna ukuzobatshela ukuthi phila inyama yami bingayifuni le ndaba inyama yami bengizwa ngithi ngizothini wathi bakhona 20 bayanqashe egazini ngizobatshela ngoba ngiyabathanda ngizothi abaphile mabaphile phila mntaka baba lingenzeki iphutha phumelela ithende usanqashe egazini ukuphila kufikile kuze kuwe Nkosi yami siyabonga ukhanjelwa amazulu haleluya uthi ngaphinda lapho ngidlula kuwe ngikubona uthi ngahawukela ungembethe uthi ngibona uhamba nqono thinta mina nawe mntaka baba singabazalwane uyasibuka uNkulunkulu sesikhona endlini yakhe kodwa khona lento esingayembethe uthi ngathi ngizulazula ngabona uthi inguba yikho sikushaka ngaka mntaka baba uke wageja ingubo namhlanje uzombeswa ansi ingubo kamoya esithanda uNkulunkulu sizosho njalo uthi kwakuyisikhathi sakho mntaka baba namhlanje basingakwendluli
kwakuyisikhathi sakho, isikhathi sokuthandwa emazulwini, isikhathi sokuthandwa emazulwini. Uthandiwe namhlanje, ungasanawo abantu, kuthandwe wena mntaka baba. uNkulunkulu uzokwembathisa, athi ohlabelelayo lengubo sinikiwe ivele ezulwini. Lengubo sinikwe kweliphezulu engumoya kaNkulunkulu. Sidinga yona bangcwele nakulezi izikhathi einzima, siyembathe egameni lika Jesu. Uthi ubunqunu bakho yebo, uthi ngafunga kuwe ngangena esivumelwaneni nawe. uNkulunkulu uzofunga, inkosi uJehova uzothi wena ungowami, noma ingathini izimo wena ungowami. Kuzofungwa namhlanje, kuzofungwa amazulu, kuzofunga amazulu azothi wena ungowami. Kuzofunga ubuthathu bamazulu bathi akunandaba noma ngabe abantu sebetheni, noma ngabe usudlule kuphi, kodwa ungowami. Sizongena esivumelwaneni namhlanje. Saze sahanjelwa amazulu, sizongena esivumelwaneni, sizovuma. Vuma mntaka baba, sasusuvuma mntaka baba, uzoncengwa. Amazulu azofunga, azongena nawe akwembethisa ingubo entsha. Sisosho njalo nje ebusuku, uNkulunkulu usho njalo, uzothi wena ungowami. Ungasakhathazeki, wena ungowami. Bangcwele ngathi wonke umuntu engayizwa leyo voice engiyizwayo, nami uyasho kimi, wena ungowami, wena ungowami. Wena usiwe wezimo, wena ungowami. Wena usiwe ukhathazeka, wena ungowami. Wena usiwe wenkinga, wena ungowami. Wena usiwe waqakeka, wena ungowami. Kusho amazulu, kusho uJesu waseNazaretha. Sizosho njalo sisazoya emkhulekweni egameni lika Jesu, ukuthi wena onqashe egazini phila. Akukho esikulethile, silethe ukuphila, silethe isivumelwano sizoqiniswa. Uthi waqinisa konke ngegazi, uzoqinisa namhlanje mntaka baba. Mhlawumbe izimo zikushaya kangaka ubungaxegi, ubuxegile esivumelwaneni. Namhlanje sizoqiniswa, kuzoqinisa isivumo sakho. Nasi isivumo esinguKristu, nasi isivumo ebusuku, nasi isivumo esinguKristu ebusuku. Athi mawuvuma ubuyela kwathi, ibuyelani kimi nami ngiyokubuyela kini. Sizoqinisa. Saze sathandwa, akekho phuma discharge kule ndaba. Saze sathandwa, nomunye uyasho uthi wenkosi ubone mina. Nasi isivumo, sizothandwa.